UNkulunkulu uthi kuMose, ngibabonile labantu laba. Uthi bangabantu ontamo yabo ikhuni. Uthi bayeke Moses. Bayeke labantu laba. Uthi ngibabonile bangabantu ontamo yabo ikhuni. Mawufunda u-Exodus 32, abantwana ba-Israyeli bazikhandela ithole legolide ukuba badumise lona. UMose usentabeni yaseSinayi, bayikhandela ithole legolide. Bewabonile amandla kaNkulunkulu kodwa bayikhandela isithixo sabo abafuna ukusidumisa. Bembonile uNkulunkulu ehamba nabo. Abantu laba noma bavezela ubufakazi obunjani Noma ungabavezela iy'mangaliso ey'njani noma ungachaza uthini. Abantu bakhetha lokhu abafuna ukukhetha nje. Abantu laba. Abantu laba. Bayeke abantu laba. Abantu laba musuyikhathaza nje ngabantu. Wafuna inhliziyo yakhe igcine ijabule noma ihlanzekile, ihlezi nokuthula noNkulunkulu. Ungaphiki ngabantu, abantu laba. Baye bathi kuPilatu sikhululele uBhalaba. Baba bakhethisa uPilatu ukuthi bekhethe. Bathi sikhululele uBhalaba ongumbulali, bemazi ungumbulali. Bakhetha ukuthi kukhulule uBhalaba. Abantu laba hlezi bakhetha lokhu ongasikho. Abantu laba bekhathazi ngabo, abantu laba. Uthi uNkulunkulu kuMose, bayeke Mose, bayeke, ulaka lami livuthele kubo. Uyabancengela uMose, uyabancengela uNkulunkulu, uyabancengela uNkulunkulu, bayeke abantu laba, badalwa uNkulunkulu, bahluka uNkulunkulu ebadalile. Ayikhathazi ngabo, ikhathazi ngabantu, eyikhathazi, khathazi ngabantu, eyikhathazi ngabantu, khathazi ngabantu. Khulukazi uma ubiziwe nje, ungayikhathazi abantu, ungayikhathazi ngabantu. Lokho nje ngikusho ukuthi ungayikhathazi ngabantu. uNkulunkulu uma ekubizile kukhona la okufune khona isiqiniseko kubantu ukuthi abantu bayizwa lento uNkulunkulu angibizele yona. Kodwa ingakho nina uJesu wazothi ngiyazazi ezami. Angazi wakwenzakaleni uJesu esesho nje athi ngiyazazi ezami. Kukhona abantu ongabakho, abantu bobizo lakho uNkulunkulu nje akubizele bona. Labo bantu uNkulunkulu akubizele bona bazoyizwa lento uNkulunkulu akubizele yona. Kukhona abantu kumele ubayeke. Ngeke wayikhathazi ngapho ngakho elinye ilanga ethi lena uma uhamba uyoshumayela ivangeli la ufika khona bengamukeli, uthi vele ubuthi uthi iy'nyawo zakho uhambe. Abantu labo abaphoqwa, abantu bayeke, abantu laba.